Haleluya. Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lenkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Ngicela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu, ekseni siphambi kwakho nangalolu suku sizodla isinkwa esizwi lakho. Thatha ilungelo lokuyiveza uvela uNkulunkulu ophilayo nangalolu suku. Hlangabeza abantwana bakho ezidingweni zempilo zabo ngokwahlukana kwabo, ilona lowo ahlangabezane nawe njengoNkulunkulu othe ngibize ngosuku lwenhlupheko. Mina ngiyakukhulula wena ungidumise. Vela ke nangawo lo mzuzu ngoJesu waseNazaretha. Amen. Ngiyathanda ukuthi ekseni ngifunde izwi lenkosi. Moya ingcwele alibekile ngalolu suku enhlizweni yami. Ngizofunda ke incwadi kaDaniel chapter 5. Cisho bese sifunda futhi incwadi kaHezekiel chapter 22. La encwadini kaDaniel chapter 5 loqala kuverse 1. uBelishasari inkosi wenzela izinduna zakhe eziyinkulungwane idili. Waphuza iwayini ngaphambi kwaleyo nkulungwane. uBelishasari esalinambitha iwayini wayaleza ukuba kulethwe izitsha zegolide nezesiliva. uNebukadnesari uyise ayezikhiphe etempelini laseJerusalema ukuba inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezancinza zayo baphuze ngazo. Basebeletha izitsha zegolide ezazikhishwe etempelini lendlu kaNkulunkulu yaseJerusalema. Inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezancinza zayo baphuza ngazo. Baphuza iwayini batusa onkulunkulu begolide nabesiliva nabethusi nabensimbi nabomuthi nabetshe. Verse 5. Ngasona leso sikhathi kwavela iminwe yesandla somuntu yaloba maqondana nothi lwezibani kokunamekiweyo kodonga lwendlu yenkosi. Inkosi yabona ingxenye yesandla esalobayo kwase kuguquka ukucwebezela kwayo, nemicabango yayo yayesabisa. Zaxeka izinyonga zokhalo lwayo namadolo ayo ashayana. Ngicela ukugcina lapho, ngizoqhubeka na indaba ukuyichaza, kodwa enhlizweni yami bekukhona nje lokhu moya ingcwele akubekile ukuthi kwabonakala iminwe yesandla somuntu. Le minwe yaqondana nokukhanya yaloba odongeni. Bese lithi izwi lenkosi, inkosi noma yayisidakiwe uphuze beliphuzile, kwaxeka izinyonga zayo, amadolo ayo ashayana. Yaba nenkinga ukuthi mbono omuni le ewubonayo. Lithi izwi lenkosi emva kwaloko yayisimemezela kochwepheshe bakhona, ihlakaniphi zakhona, izangoma zakhona, bonke abantu labo ababethathwa njengabantu abahlakaniphile baseBhabhela ukuthi abeze bazoyichasisela inkosi
bayifundele uqala umbhalo, okwesibili bayichasisele. Lithi izwi lenkosi ke kwenzeka konke lokho, babizwa abantu bafika. Uma sebefikile akwabakhona kuzo zonke izihlakaniphi zakhona okwazi ukufunda umbhalo olotshwe ngomunwe kaNkulunkulu. Uma ngithinda leli gama elithi umunwe kaNkulunkulu emoyeni wami kuyabuya ukuthi lashiwo ezinye izangoma nezanusi nabo bonke abahlakaniphile baseGibhithe ngesikhathi kukhululwa abantwana baka-Israyeli. uNkulunkulu elethe izinto kuFaro ezizomenza inhliziyo yakhe ithambe akwazi ukukhulula abantwana baka-Israyeli. Uma ufunda ku-Exodus chapter 8 ngicabanga ukuthi verse 19 lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu esethe uAaron benoMose abashaye uthuli lomhlabathi luphenduke libe njengomaskito, libe njengezilwane lezi ezincela igazi kubantu nasezilwaneni. Lithi izwi lenkosi bakwenza. Wayesethi uFaro ke nabo abenze njengezanusi nabantu bonke abanobuchwepheshe abaziyo ukwenza izinto nemlingo. Lithi iBhayibheli uma behluleka ukwenza base bethi umunwe kaNkulunkulu lo. Uma bethi umunwe kaNkulunkulu lo bakusho ngoba bebona ukuthi lento umuntu wenyama akanamandla okukwenza. Bathi ke umunwe kaNkulunkulu. Namanje siyawubona lo munwe kaNkulunkulu uloba umbhalo ongachasiseleki ezihlakaniphini, ongachasiseleki kubantu bonke abachwepheshile ekwazini, oprofessor nabantu abanamagama amakhulu nabantu abahloniphekayo. Kunombhalo olotshiwe odongeni abahlulekayo ukuthi bakwazi ukuchasisela. Lithi izwi lenkosi uma kungekho abantu abakwazi ukuchasisela lo mbhalo kwase kuzwakala kuNdlunkulu omdala waseBhabhela okwakunkosikazi wenkosi eseyadlula uNebukadnesari. Uyagijima na uyedilini lapho kuhlangenwe khona. Uma efika khona utshela indodana yakhe uthi mana njalo Nkosi, embusweni wakho kukhona umuntu ongayisizi Nkosi. Lo muntu ubaba wakho wayemhlanganisile nabo bonke laba bantu abahlakaniphile abawochwephesha. Noma umuntu ovela kubantu abathunjiweyo abayizigqila, abantu ababethathwe eJerusalem, uthi kodwa ukhona la embusweni wakho. Uma ungathatha yena uthi akeze la noma kanjani uzokwazi ukuxazulela inkinga yakho. Ngifisa nje ukuchaza kancane ngibuyele emuva mayelana nokufika kwabo oDaniel la eBhabhiloni. Lithi izwi lenkosi, inkosi uJehoyakhim wakwaJuda wakhonza onkulunkulu abanye, wayeka ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngenxa yaloko ulaka likaNkulunkulu lwehlela abantu baseJerusalem. Inkosi yadedela izitha iBhabhela uNebukadnesari ukuthi eze azovimbezela umuzi waseJerusalem. Lithi iBhayibheli uma sewuvinyezelwe yona inkosi uJehoyakhim yayisiphakamisa izandla yayoyinikela kubona laba baseBhabhela. Futhi yeza nomndeni wayo, yeza nabantu bayo. Lithi izwi lenkosi kwathathwa ke namabutho akhona
bonke basiwa eBhabhela, kwathathwa nendlunkulu yakhona eJerusalema, bonke baya eBhabhela bayohlala khona. Ilapho koDaniel bafika khona kulelozwe laseBhabhela. Kwase kuthiwa ke uma sebefikile ithi inkosi iyafisa ukuthi laba bantu beroyal family bendle yobukhosi bakaJuda kube ibona abayisevayo abayikhonzayo. Sekuvela le ndaba yokuthi abayibhekelwe phakathi kwabo abafana abayishumi abangochwephesha bazokwazi ukuthi bakhonze la. Njengenkosi idinga ukukhonzwa nayo abantu basebukhosini, ngoba abantu basebukhosini bahloniphana. Ngeke ngize ngihleke kancane mulalela abantu ngisho bexabene basebukhosini abenzi njengabantu abathukani, balokhu bekhuluma kamnandi nje bethi umntwana, kodwa kuyimpi umntwana bayahloniphana. So inkosi yaseBhabhela yayifisa ukuthi kube labo bantu aba-understandayo ukuthi kuhlonishwa kanjani, kube ibona abazoba la. Sesiyathola ke ukuthi uma kukhethwa kubafana ke sekukhethwa nabo oDaniel. Lithi kwizwi lenkosi uDaniel wayinqumela enhlizweni yakhe ukuthi esekhethiwe bekuthiwa abazodla ukudla kwenkosi, baphuza iwayini lenkosi, yonke into, wathi yena ngeke ayingcolise ngokudla kwenkosi. Kukhona into ayigadile phakathi kwakhe ukuthi angalahlekelwa yiyo, noma babezithunjwa kulelizwe, kodwa phakathi enhlizweni yakhe wayenquma ukuthi udinga ukuyigcina engcwele, angazingcolisi ngezinto ezidliwayo ebukhosini. Ila sithola khona ukuthi lo muntu owebekiwe njengenduna yabo, lithi iBhayibheli, wathi ngizomxabanisa nenkosi, ngeke kulunge. Wayesethi uDaniel, ngikunika insuku eziwu-10 sinike lokudla sikushoya imfino thina bese uyasihlola emva kwa10 days. Uma sibabi kunalabo abanye abadla ukudla okuphambili usiyokwenza ngentando yakho, kodwa ke mina benginqumile ukuthi singazingcolisi. Lithi iBhayibheli wabanika leyo chance. Uma sebanikile after 10 days uma bahlola wathola ukuthi bahle kunalaba abanye, wayesekhululeka ke. Babezohlala for 3 years bondliwa benakekelwa before baye phambi kwenkosi. Emva kweminyaka ke emithathu sebeyaya phambi kwenkosi. Uma befika enkosini, lithi iBhayibheli, uma inkosi bahlola ibathesta, kwatholakala ukuthi uDaniel lo uyabadlula bonke laba abantu abahlakaniphile baseGibhithe kakhulu. Lithi izwi lenkosi, ngoba kwakukhona umoya phakathi kwakhe. Ulo moya ophakathi kaDaniel wamenza wangafana nabanye abantu. Inkosi ke yayisimbeka phezu kwazo zonke ihlakaniphi, kushuthi abantu laba magicians, ama-astrologers, bonke abantu laba ababonakala bewochwephesha kuzinto lezi ezinye. Lithi iBhayibheli wabekwa waba induna yabo ngokuhlakanipha uNkulunkulu amnike kona. Sekudlula isikhashana, yona lenkosi iyaphupha. Lithi iBhayibheli lami, uma iphupha yaphupha into eyayenza yadideka, yangaqonda ukuthi kwenzekeni. Yayisimemezela ukuthi icela kuze zonke ihlakaniphi zaseGibhithe, 1, zitshela ukuthi iphupheni, 2, zitolika iphupho. Base beyalandwa ke baseGibhithe bonke bafika bathi hayi inkosi sitshele iphupho lakhe. Yathi inkosi, ngeke, ngifuna ukuqamba amanga, ngeke nginitshele iphupho. Ngitsheleni nini ukuthi ngiphupheni? Bathi akekho umuntu ongenza leyo nto, akekho, sitshele. Wathi lalelani, umthethweni ninamanga, ngoba bayaziwa labaprofeti bamanga ukuthi banamanga umthetho wabo. Nabantu ababahamba babasho bathi hayi sisaya kwabamanga. Ekugcineni yayisithi inkosi icela ukuthi kubulawe ke bonke abantu abahlakaniphileyo eGibhithe, ngoba bahlulekile ukuchaza iphupho layo, ubatshela ukuthi bamtshela iphupho nokulichaza. Kwasekiwa ke koDaniel nabo bezothatha babulawa. Uyabuza kuDaniel uthi hawu kwenze njani? Yini into eyenzakele
ukuthi kuthiwe sizobulawa. Isiyalo senkosi senzweni kanje. Uyachaza ke lona okuyena inkosi embekile phezukwabo. Ithi inkosi benephupho manje ke bahlulekile kusekuthiwa kasinibulale nonke. Uthi uDaniel ngihambise kuyona inkosi. Bayahamba ke baye enkosini. Uma befika lapha enkosini lithi iBhayibheli lami wayesesho uDaniel wathi inkosi ngicela usinike ithuba nje elincane sizobuya sikwazi ukuchazela inkosi konke. Lithi iBhayibheli wayesephuma ke inkosi yamnika lelo thuba waphuma wayotshela ke abangani bakhe labo Shadrach noMeshach noAbednego bahamba bayothandaza ngoba bazalwane umthandazo unamandla wenza izinto engenzeki kubantu. Uma besakhuleka uNkulunkulu uyafika ebusuku uzotshela uDaniel izinto eziphushwe inkosi. Emva kwalokho uDaniel uyezwakala emdumisa uNkulunkulu ethi ungcwele, uNkulunkulu owazi imfihlakalo, uNkulunkulu owenza konke, uNkulunkulu oqonda izinto ezijulileyo. Uyamtusa uthi ngiyabonga ukuthi wambulile lemfihlakalo. Bese ke ecela lo muntu obaphethe ukuthi akamuyise enkosini. Uma efika enkosini lithi iBhayibheli lami wayeseyitshela inkosi ukuthi hayi inkosi akekho umuntu ongakwazi ukuchaza lento yakho. Akekho. Kodwa ke kukhona uNkulunkulu ohlala emfihlakalweni okuyena ophethe izambulo. uJesu waseNazaretha oyinkosi ezambulayo. Uyayichazela ke inkosi. Uthi umbono wawubona inkosi. Kwakuyisithombe esikhulu simile phezukwentaba. Uthi lesi sithombe wasibona sasiyigolide ekhanda. Bese kuthi amahlombe kube isiliva. Kuthi uma kwehla kube ibrass, ibronze. Kuthi uma kwehla kuze ebulenzeni kube insimbi. Uma sekule ebulenzeni kube insimbi. Uthi bese kuthi enyaweni phansi kube insimbi ehlangene nodaka. Uthi kuDaniel kwase kubonakala itshe elingasuswanga ngezandla lafike lasiphihliza lesi sithombe lasigaya. Uma selisigayile sasaba impuphu sapheshulwa umoya kusho ukuthi kwaphela uthi lelo dwala lase liyakhula ligcwalisa umhlaba. Uthi ke incazelo yalento ikhanda legolide wena nkosi. Wena ufana negolide. Inkosi ikubekile yakunika ilungelo lokuthi ubuse umhlaba wonke. Bonke abantu bathobe kuwe. Othanda ukumbulala umbulale. Othanda ukumphilisa umphilise. Othanda ukumphakamisa umphakamise. Othanda ukumehlisa umehlise. Ikunikile inkosi. Kodwa emva kwakho kuzovela omunye umbuso wesiliva othe kuba mncane kunowakho. Emva kwawo kuzovela omunye umbuso webronze. Emva kwawo kuvela wensimbi. I-iron. Khona isikhathi ababekhuluma ngaso abantu bekhuluma ngeRussia bethi iron curtain. Kusho ukuthi imbuso uNkulunkulu uyayibeka iyashintsha iyehlika. Bese kuthi emva kwalo mbuso wensimbi bese bakhona ke umbuso wenzwane nenyawo olapha esithombeni la kuhlangene khona ubumba nodaka. Bengifisa nje ukusho nine nilalela ukuthi cisho umbuso wegolide usudlulile, umbuso wesiliva udlulile, umbuso webronze udlulile, umbuso weiron udlulile. Sesidla kulombuso manje lapho kuumbuso ohlanganisa khona udaka nensimbi, izinto ezimbili ezingahlangana. Imbuso okukhulunywa ngayo bangcwele yilabo abantu abasiphethe njengamanje la kuthiwa khona ubumbano lezizwe, United Nations. Ibona abantu abasiphethe kodwa ke abakwazi ukuhlangana, abakwazi ukuba into eyodwa. Bafana naso lesi simo esichazwa izwi lenkosi udaka nobumba.
Yabona nje basiphila manje bona laba basiphethe nansi into abayenzayo baphasisa imithetho lapha phezulu ngoba basiphethe imithetho ethi abantu besifazane banelungelo lokulala namadoda kodwa bangazali. Imithetho yokuhushula izisu isuka khona le phezulu. Bashaya umthetho ukuthi abantu besilisa noma besifazane banelungelo lokuthi bashadane. Kube khona umshado wabantu besilisa behlangene ndawonye. Kuphasisa umthetho ukuthi nabesifazane banelungelo lokuthi bayiphilele bazakhela imizi bebodwa. Ngendlela ukuthi emakhaya kuba nenkinga uma kwenzekile umfana wakho waba nevisitor lomunye umfana wena ucabanga ukuthi oshoma bangani kanti unga understand ukuthi hayibo mhlawumbe umfana wakho uyena omakoti mhlambe ke lo munye uyena omakoti. Kanjalo namantombazane izinto ezishaywa lapha yaphezulu. Manje kubona laba baphezulu kukhona abantwana bakaNkuluNkulu abaziyo ukuthi lezi zinto ziwukonakala abangakwazi ukuyivuma. Ingakho ke lithi izwi lenkosi kuhlangene umbuso wensimbi nodaka. Ngenye indlela lithi iBhayibheli lami uma sekuyileso sikhathi sodaka sodaka nensimbi kuzosukitshe idwala lingasikwa ngezandla lizophihliza kwalithi iBhayibheli leli dwala lathi uma lehla lafikela nyathela inyawo lezo inyawo zobumba nensimbi layifihliza zafana zafana nempuphu. Lithi izwi lenkosi ngenye indlela kusho ukuthi uJesu useseduze. Usemnyango wezulu. uJesu omenyezelwayo izizwe ezingamfuni. Izizwe ezingafuni ukumlandela. Ingakho namhlanje uma kukhona idemoni elinjengaleli lecorona okukhulunywa ngalo uthola ukuthi kugcwele izangoma lapha phezulu ku World Health Organization kulabo abantu abaphethe ezempilo uthola ukuthi kugcwele izangoma khona yikho sezitha sichelwe yonke indawo lento esayiyeka silandela uJesu ukuchela. Namhlanje kuthiwa kuchelwe imoto enihamba ngazo, kuchelwa amabhasi afakwe intelezi, kuyachelwa yonke indawo. Ngifisa ukusho ukuthi thina sinegama esigeza ngalo, igama likaJesu waseNazaretha. uJesu yena yedwa okwazi ukwenza izinto ezingenziwa abantu. Khona umhlabelelo wamaluthela eyothi nanku umthombo wegazi uvela kuye uJesu uyasiza kakhulu. Ngifisa ukusho ukuthi kukhona igazi likaJesu elikwazi ukuchela. Bambani igama elinikiwe ebantwini nichele ngalo nibize igama likaJesu. Asikho isimo esikwazi ukuma kuleli gama. Uyena othethelela zonke izono, uyena owelapha zonke izifo. Angibuyele ke endabeni yami. Le ndaba engiyixoxayo ichazwa umama otshela lenkosi ebone isandla sibhala odongeni. Uyixoxela yona le ndaba ukuthi lo muntu watshela ubaba wakho lezi ndaba engiyishoyo. Wayesethi akalandwe aphuthunyiswe ezwe. Lithi iBhayibheli lami wayesengeniswa kuDaniel phambi kwenkosi. Inkosi ke yayisimtshela ukuthi yini eyenzekile, isaphuza yabona nanku umbhalo obhaliwe. uDaniel uyiqalela phansi inkosi. Uyayitshela ukuthi hayi isizathu salombhalo obona odongeni ukuthi wena noma uzazi zonke izinto ezenzeka kubaba wakho, uNkulunkulu emisile oba inkosi waziphakamisa, wangafuni ukuyithoba.
uNkulunkulu wazamdedela wodla utshani nezilwane, waguqula inhliziyo yakhe yangafana neyabantu, waze wamila uboya ehlala for 7 years ngaphandle edla utshani, ngoba izulu liyakwazi ukunakekela umuntu akakwazi ukuphila ngotshani. Kodwa le nkosi yaphila ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuyithobisa. Lithi iBhayibheli emva kwa7 years umqondo wayo wabuyela kuyo, uNkulunkulu wayibuyisela esihlalweni sakhe sobukhosi. Uthi-ke uDanyeli, wena Nkosi, uthe noma ukwazi konke lokho awuzithobanga kuNkulunkulu wasezulwini, kodwa into yenzile uthatha izitsha zasethempelini, izitsha okwabuya nazo le eJerusalema, izitsha zasendlini kaNkulunkulu, wase uphuzela kuzo. Wena nomkakho nezancinza zakho naphuzela kuzo. Ngakho-ke lesi sandla sase siyavela. Into eveze lesi sandla neminwe ebhalwe odongeni ukonakala kokuthi awuyithobanga. Wayeseyitshela ukuthi lalela, umbuso wakho ubaliwe, nezinsuku zakho uyinkosi zinqunyiwe. Umene wakhona wamtshela wathi utekeli wakhona usho ukuthi uthathiwe wafaka esilinganisweni wafunyanisa ulula. Wayesethi ufasini wakhona usho ukuthi umbuso wakho uzokwahlukaniselwa amaMede namaPerishe. Lithi iBhayibheli ngabona lobo busuku inkosi lena seyitsheliwe yabulawa, ngoba abantu abadlala ngethempeli bayabulawa. Incwadi yokuqala baseKorinte chapter 3 ngiqala uverse 16 and 17 lithi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likamoya oyingcwele, umoya kaNkulunkulu, nokuthi umoya kaNkulunkulu ohlala phakathi kwenu ungcwele. Lithi iBhayibheli nina-ke nilelo thempeli elingcwele. Lithi uma umuntu alichitha lelo thempeli, noNkulunkulu noma kanjani uzomchitha. Into esixakwe yiyo kulesi sikhathi ukuthi abantu abafanele ukukhonza uNkulunkulu benza into emangalisayo yokuthi bamhlubukile, bakhonza oNkulunkulu abangezwa, oNkulunkulu abangaboni, oNkulunkulu abangakhulumi, oNkulunkulu abakhulunyelwayo. Bamyeka lophilayo uJesu waseNazaretha. Ngakho ulaka likaNkulunkulu lwehlela phezu kwethu njengabantu emhlabeni ngoba simhlubukile uNkulunkulu. Uze wahlutshukwa nayilabo abazibiza ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, abathi basindisiwe. Yamangala ukuthi uma uthola abantu abathi basindisiwe uthole befana nezwe. Kukhona enye into engangayizwa ukuthi ngala ngaseBloemfontein eQwaqwa khona intombazane eyahamba yaye emaromini esontweni, yafika sekukhonzwa kodwa ifakele ibhulukele eqhubeka-ke ufata lapha phambili enza-ke izinto ezenziwayo zakhona. Uma ephakamisa amehlo ubona lo wesifazane ofaka ibhulukwe eza engena ezofuna ukuthola indawo yokuhlala. Wayeka into ayenzayo ufata, wamemeza wathi stop, ima la ukhona. Wathi akulona isonto leyifebe leli. Uma ufuna isonto hamba uyobheka abasindisiwe ngale, yemasontweni asindisiwe, yiwona accommodate abantu abanjengenawe. Hayi la kukhuluma umuntu wasesontweni, laba basindisiwe bamepulpiti nako. Uthola ukuthi kushumala umuntu wesifazane naleso simo, uma emile imilenze yakhe umubuka, abantu babona zonke ikhala, wonke amaqhuma, zonke izimo,
umile lapha phambili uthumele uNkulunkulu. Yona lencwadi kaDaniel iyakhuluma ngaloko uthi manibona isinengiso sihleze endaweni engcwele ofundayo akaqaphele. Namhlanje zigcwele inengiso, zigcwele amapulpiti, abanye bavunyelwa yibona abayeni babo, abanye ke bazenzela ngoba khona no founding director. Uthola ukuthi bayenza noma ikanjani, abamesaba uNkulunkulu othe nje ezwini lakhe eDeuteronomy 22 verse 5, owesilisa angakugqoki okwesifazane nowesifazane angakugqoki okwesilisa ngoba okwenzayo uyisinengiso. Akusho ukuthi ibhluku elisinengiso, kodwa kuthiwa umuntu okwenzayo uyena oyisinengiso. Kusho ukuthi ziningi inengiso namhlanje ezigcwele emapulpiti endaweni engcwele. Abantu ngabe besaba uNkulunkulu, kodwa abantu abamesabi kutshalwa kona ungamesaba uNkulunkulu. Uma kukhona isifo uNkulunkulu asidedelayo emhlabeni, asikwazi ukuvimbeka, sivinjwa abantu abangamesaba uNkulunkulu. Kukhona amazwi engithanda ukuwafunda asencwadini kaEzekiel chapter 22. Lawa mazwi ngiyawathanda. Ngithanda uqala verse number 4 wakhona. Ngeke ngifunde yonke indaba, kodwa ngiyamthanda uverse number 4. Lifundeka kanje ku-New Living Translation. You are guilty because of the blood you have shed. You are defiled because of the idols you have made. Your day of destruction has come. You have reached the end of your years. I will make you an object of mockery throughout the world. Ngithanda nje leyo ndaba ukuthi liyagcizelela lithi unecala ngenxa yegazi, ungcolile ngenxa yezithombe zakho zenzileyo, usondezile izinsuku zakho, ufikile eminyakeni yakho. Lokhu kwakuwumyalezo obhalwe odongeni, ubhalelwe lenkosi kuthiwe mene insuku zakho uyinciphisile. Lithe iBhayibheli uma silalela nokulalela senzo kushiwo siyokwandisela insuku. Into eyenza insuku zethu zinciphe ukungezwa, ukuba stubborn. Sinamakhanda alukhuni noma uNkulunkulu angenzani, abantu abashintshi. Yabona ngendlela abantu abethuke ngayo njengoba kukhona lento okuthiwa i-coronavirus. Uma uNkulunkulu bebengamesaba kanjalo, balalele kanjalo izwi lenkosi, lemhlabeni besingahlala ezulwini sikhona, abekho abantu abebezoxakeka ngenxa yokuthi besaba uNkulunkulu abantu. Ngeke ngize ngithi mina mangijabulele ngithi nami bengavula isitolo, yonke into engiyidayisayo ngiyidisplay emgaqweni, ngibeke la bezobeka khona imali abantu ngishiye ngihambe, ngibuye ngizocollect imali abantu sebethengile ngoba besaba uNkulunkulu. Kodwa ngendlela okonakele ngayo udinga ugade yonke into, ube umuntu ogadile izinto zakho. Lithi ke leli verse mene tekel, wena into eyenzekile kuwe unqume insuku zakho zokuphila. Kwase kuvela ke lo munwe kaNkulunkulu wabhala. Ngifisa ukusho ukuthi nani enikhona njengoba lona wathatha izitsha zasethempelini
sesikhothile kancane ukuthi anazi yini ukuthi imizimba yeni iyithempeli. Yona incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 6 iyagcizelela ukuthi anazi yini ukuthi imizimba yeni izitho zikaKristu na. Bese iqhubeka ithi pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na. Ithi qha nakanye. Manje abantu abaningi bathathe lo mzimba bawunikela etshwaleni, bawunikela drugs, baqamba ngawo amanga, bethuka ngawo, benza zonke izinto ngalo mzimba. Noma ethi umpostoli Paulo konke kuvunyelwe kimi, kepha mina nginakubuswa lutho. Abantu abaningi basebenzisa lelo lungelo ukuthi ngikuvunyelwe ngingenza noma yini. Ngiyakhumbula ngelanga ngishumayela ngalo lelizwe labaseKorinte, ngithi anazi yini ukuthi imizimba uyaphendula omunye wesifazane uthi ngifeba ngowami akuno wakho owami. Uma ufunda iBhayibheli uverse 20 wayo lo ncwadi ithi ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Nina nathengwa, anisibo abenu. Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya ongcwele kinina na enimamukele kuNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu. Awusiye owakho umzimba ukwazi ukwenza into oyithandayo ngawo. Ingakho abanecala uBelshazar okuthatha izitsha zasethempelini kwavela umbhalo. Nabe ngithi kuwena umbhalo ungakaveli umbhalo osho ukuthi insuku zakho seyibaliwe zaqedwa. Balekela kuJesu, balekela enqabeni, balekela kumuntu oyisiphephelo, balekela kumuntu ozokwazi ukusinda uma uye kuye. Ngiyafisa kodwa ukuthi ngilifunde kancane le ndaba yabaseKorinte bokuqala chapter 6. Ngizofunda ngiqale kuverse number 15. Anazi yini ukuthi imizimba yenu izitho zikaKristu na? Ingakho ifaniswa nalezi zitsha zasethempelini. Pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na? Qha nakanye. Verse 16. Kepha anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Ngokuba uthi yena labo bayakuba nyamanye. Kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. Khona ivesi eBhayibhelini noma ngalazi likuphi elithi lapho kukhona umoya kaKristu khona inkululeko. Uma wena uhlangene nenkosi umoya munye naye. Bese uverse 18 athi balekelani ubufebe. Zonke izona zenzayo umuntu zingaphandle komzimba. Kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba. Bese iqhubeka lithi iBhayibheli anazi yini ukuthi nina anisiba benu na? Ngenye indlela unalo ilungelo lokuthatha lo mzimba oyithempeli likaNkulunkulu uyonikela ngawo. Kukhona indaba la eBhayibhelini kuNew Testament, ngicabanga ukuthi chapter 8, ngicabanga ukuthi uMarka ngekho right, lithi leli verse bathatha owesifazane owayebanje oqotsheni kwi-act ye-adultery. Watholakala lo wesifazane wayesethathwa wasiwa kuJesu.
Uma befika kuJesu bathi umthetho kaMose uthi umuntu obanjwe oqotsheni enza lesisono akakhandwe ngamatshe. Uthini wena Jesu na? iBhayibheli likhuluma enye into nje ehlukile lithi uJesu ezonabaphendule wavele wathatha umunwe wakhe wabhala phansi. Baqhubeka bakhuluma wesephakamisa ikhanda lakhe wathi ngithi kini ongenasi isono akuba uyena oqala amkhande lo wesifazane. Weseqhubeka wabhala phansi ngomunwe wakhe. Uma ephakamisa ikhanda uJesu uthola ukuthi abasekho bonke abamangaleli balo wesifazane. Umunwe kaNkulunkulu ngala enkosini eyathatha izitsha zasethempelini yadakelwa kuzo uletha unqunywa kwensuku. Kodwa this time umunwe kaNkulunkulu kuJesu uphethe okuhlukile. Uma ephakama uJesu uthi besifazane bapha abamangaleli bakho na? Uthi lo munye abekho Nkosi. Uthi uJesu nami ngisakubeka icala. Ngoba usufike la kimi Jesu angisakubeka icala. Into engishoyo kuwena ngihamba ungabe usona. Kubantu abaphendukayo the same finger of God yenza okuhlukile lethi intathalelo. Kubantu abangavumi ukushintsha noma bemazi uNkulunkulu umunwe kaNkulunkulu uletha ulaka kubo. Ngenye indlela uyakhetha. Impilo yokholwa ifana nesiliva elinamasayidi amabili elino head and tail icoin. Kunjalo uyakhetha kwalo uhlangothi khona isibusiso kwalo uhlangothi khona isiqalekiso. Lo esifazane waba nenhlanhla ukuthi abantu ababefuna ukumbulala bamlethe kumuntu ogeza izono zehlabathi. Amkhomba uJohn Bhekani nanti udlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. uJesu waseNazaretha uyena uqobo ongumunwe kaNkulunkulu. Uma wena ufinyelele kuye amaqala akhe athethelelwa. Isivikele besilahlekile uyabuyiselwa sona. Ungabe usachithwa, ungabe usaphupha ngoba usufike kuJesu. Ingakho izwi lenkosi lithi okholwa uye unokuphila okuphakade. Just phila nje asesabi, asesatshiswa. Nazo zonke izinto ezisabisa abantu azisishayisi ngovalo. Ngoba sihlangene newundlu laseCalvary uJesu wahlatshwayo. Ngifisa nje ukugcina ngale ndaba yomunwe kaNkulunkulu. Ngoba umunwe kaNkulunkulu namhlanje ngifisa uhlangane naye. Umunwe kaNkulunkulu uyena uJesu. uJesu Kristu uqobo lwakhe uyena ongumunwe kaNkulunkulu. Uma ufunda la eBhayibhelini incwadi kaLuka chapter 11 uyamthola uJesu esolwa abaFarisi amakholwa lawo emsola ethi hayi uJesu lo ukhipha amadimoni ngenkuzi malanga edimoni okuyilona elikhulu kuna wonke uBelizebub. uJesu uyababuza ukuthi uma mina ngikhipha ngoBelizebub amadodana enu amkhipha ngubani? Aqhubeka athi uma umbuso uvukelana wodwa lo umbuso awumi. Bese uJesu uma mina Jesu ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu kusho ukuthi umbuso kaNkulunkulu usufikile kini. Umbuso kaNkulunkulu bazalwane akusikona ukuphuza nokudla. Umbuso kaNkulunkulu thezwi lenkosi ukuthula, ukulunga nentokozo kumoya oyingcwele.
bonke abantu abahamba benokuthula noma kunesiphithiphithi emhlabeni bafikile embusweni. Uthi uJesu kwenzeka ngoba ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu. Bengifisa ukuthi sengovala ngiya ngasekugcineni ukuthi azini lokuthi umunwe kaNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto, uyakwazi ukukhulula, uyakwazi ukuphilisa, uyakwazi ukwenza izinto ezingenzeki kubantu. Ngikhumbule Mary'sburg manje ngiyashumayela ke esigodini sase-Ashdown. Sengithole esinye isalukwazi sesisidala siyangilaka ke uma sekiwe enkonzweni ke sengiyanaso ke nami ngiyajabula ngifike nekholwa kodwa lalikhwehlela angazi ke noma mhlambe kuba kwakuyilesi sikhari kokwathiwa likhwehleliswa icorona. Siyakhwehlela isalukwazi sami uma ke sekukhonzwe enkonzweni kukhona ubaba uNgidi mfundisi wami oyi-local pastor yami yena wanginika ivangeli wanginika lento engiyiphethe. Manje ke siyakhwehlela isalukwazi lasibhilitile bese shilo ubaba athi akona esibhedlela la kukhwehlela khona kusesibhedlela. Kunqamuke ukukhwehlela ngisho ngithi akusayibambi isalukwazi sami ngisho ngithi wangilimazela isalukwazi sami. Ngangise Bible College ke ngalonyaka bese mase kuphuma inkonzo ngihambe ngibuyele ecollege la ngikhona mhlale 2 weeks ecollege bese ngithi aya ngosibheka isalukwazi sami ngithi ukusihlumelela ngisakhe ukuthi sibambelele kuJesu singanaki izinto esizwile. Ngase ngiyabuya uma ngifika kusona ngifike ekhaya laso ngathi ngingena nje kwayisona sengibingelela qala ayibongwe mfundisi ngithi mina yebo khokho sithi salukwazi kulokhu kwathethisa ukukhwehlela kwahamba ngalelo langa. Uma abantu besebenza nomoya kaNkulunkulu umunwe kaNkulunkulu uyaphilisa. Ngamangala angibange ngisasho konke engangikuzele ukuthi mina ngaphatheka kabi. Sengibona ukuthi le ndoda yayisebenza ngomunwe kaNkulunkulu. Mina ngiyasola kodwa lo muntu uyaphila yena. Ngize ngikhumbule indaba eyenzeka kwekhona isigodi la enqutho okuthiwa kusenceceni. Kunabazalwane ke sikhonza nabo khona. Ingane zabo kangizazi sikhonza nomama. Manje ke sebeyangibiza ngelinye ilanga bathi angize ingane yabo ibuyile eGoli seyihlalile esibhedlela bayidischarge kodwa ayikwazi ukuhamba ife esingezansi. Ayike bese ngiyaya ke khona ngoba sikhonza nabo ngiyothandaza. Mase ngifikile khona ngicela ukuthi abayibeke esitulweni bayihlalise bese bekwenza ke lokho bayibeke esitulweni ihlale. Ngizama ukuxoxa nayo ngoJesu ngitshela ukuthi ayamukela uJesu ngoba noma sikhonza nabazali bayo kuya ngokuthi izingane ziyalandela yini ivumeke ukwamukela uJesu ngavese ixakekile. Bese emva kaloko ngithandaza ngibiza igama lika Jesu phezukwayo bese ngithi ayisukume cha ayisukumanga. Bese ngithi ngicela laba bakubo bangilekelele sisukumise siyimise ngeenyawo. Sakwenza sayisukumisa yayikhala abazalwane ngobhlungu yayibuzwa ikhala. Ngathi mina ayizame kancane ukuthi ihambe kosho ukuthi vese imlenze ayivume. Sazama ukuyiphakamisa ukuthi senze ukukhona izokwazi imlenze ayukunyathela. Yabeka nje ama steps amabili emva kaloko ngabodi yahlo ikhala ngenxa yepain. Sengithi ke ayisondezana isitulo ihlale khona. Sengiyaphinda ngiyakhuleka ke ngiyaflathela
ngiyahamba. Kwadlula ke iminyaka abazalwane, angiphindanga ngezwa lutho ngayo. Kwadlula iminyaka, sekuthi nje ngonyaka lo, cabanga ukuthi unyaka ungaphambi kodlulile, ngongcwaba kuleyo area, sengibona intombazane ingibingelela, ayibonge baba Madlala. Ngithi mina yebo sisi. Ithi kumina uyangibona, kodwa phela ngangiyibona noma ngingayazi, ngithi ngiyakubona kodwa angikwazi mntanami. Sisi nje useqinile, umbuka la ungaphezulu ko-40 years. Ngithi mina hayi angikwazi. Ithi hayi baba Madlala, mina ngumntana kaSibanibani isho umawayo. Ngithi mina hawu yebo ngiyajabula ukukwazi. Iqhubeka intombazane, ithi uyamkhumbula lo ntombazane owayefesi ngezansi. Ngithi mina yebo ngiyamkhumbula. Ithi ke kumina wathi uma usungithandazelile osisi bami sewuhambile babhilida, bathi baba Madlala ukanga ngodadewethu ngoba egula, ukanga ngaye umzwisa ubuhlungu. Uthi oqala simsuse simhlalise esitulweni, usephinda futhi uzama ukumhambisa. Uthi ngifisa ukukutshela baba Madlala babesolo odadewethu, kodwa uJesu waseNazaretha wangiphilisa. Ngifisa ukusho nina ukuthi umunwe kaNkulunkulu namanje usafunctiona, usenza yona lo msebenzi yamandla, usaphilisa, wenza izinto engenzeki kubantu. This year kade ngithandaza nengane enye engingayazi eseGoli, ingifonela ingitshela ukuthi bazoyikhipha iso. Angazi ukuthi lali inani ke ngoba ingifonele. Ithi manje icela ngiyithandazele. Ngicabangeke nami ukuthi vele uma kuthiwa bazolikhipha phela iso, alright phela balikhiphe, kodwa ngithandazela nje ukuthi nobe likhiphile kuhambe kahle. Iyasho ukuthi bathe bazoyifaka uplastic uma sebelikhiphile iso. Hayi bese ngiyathandaza ke nayo, thandaze nayo ngikhohlwe. Ingitshelile ukuthi yakabani, ngase ngiyisave nje ke inamba ku cellphone. Hayi ke kudlula insukwana, ngelinye ilanga ekseni ngiyavuka ngabo 6. Nanti ucingo liyaringa. Awu ishi intombazane, manje baba Madlala namhlanje ngiyahamba, angazi nokuthi ubani lo ntombazane ethi iyahamba namhlanje. Awu ngiyahamba ke namhlanje sengiyakhona lapho, ngiphinde ngithandaze ngibiza igama lika Jesu, ngithandaze ngiqede. Mase ngiqedile ithi baba Madlala bengisho ukuthi namhlanje sengiyakhona etheater. Ngithi mina mntana mahamba, uJesu uzokubona ngoba nansi sesithandazile. Ihambe intombazane iyekhona ngempela iyetheater. Angazi bazalwane ukuthi kwenzekani. Leyo nto ababeyibonile bethi bazolikhipha iso ngenxa yayo, ngifisa ukunichazela ukuthi yayingasekho. Intombazane makudlula insuku ingifonela ijabula, ithi baba Madlala ngithi angibonga umthandazo, ngithi mina ayibonga uJesu. Ithi hayi baba Madlala ngibonga umthandazo, ngithi mina bonga uJesu. Ithi hayi baba Madlala ngithi ngibonga umthandazo, ngibonga umthandazo isihlo lami abalikhipanga futhi ngiyabona ngalo. Akekho umuntu ongenza lezo zinto ngaphandle komunwe kaNkulunkulu. uJesu yedwa okwazi ukwenza leyo nto, angene phakathi komuntu nesitha sakhe. Ingakho benginicela namhlanje nina nonke nilalele, woza kuJesu, vuma igama lakhe, vuma izono zakho, mtshele ukuthi yini exakile, yena uzokuthethelela angakubaleli izono. Igama lakho lizolotshwa encwadini yokuphila, uzoba umntwana kaNkulunkulu. Umuhlangana nezimpi njalo ubize leli gama elinikiwe ebantwini. Ima ngalo, nami ngimi ngalo leli gama lika Jesu liyaphila.
ngingaqinisa kunini ukuthi liyaphila, akukho kumayo kulo. Lonke uhlobo lwamadimoni liyathoba. Naleli dimoni elifresh elisha libaliwe emvimbweni uJesu ashaya yona e38 39 libaliwe kuleyo mvimbo. Ngithi naye ucorona ubala lapho kulezo zifo uJesu ayifela. Ungashaya uvala umntwana kaNkulunkulu, phila, bamba uJesu, dumisa uNkulunkulu, mtshela ukuthi ungcwele, ngoba lithi iBhayibheli uma ukhuluma into oyisho iyenzeka. Ubonge nje ukuthi uyaphila noma ungasathintwanga izandla zabantu, kodwa umunwe kaNkulunkulu khona la ukhona. Othi uJesu uthinta impilo yami, ngiyaqinisekisa ukuthi uzophila. Sengiyakhuleka, cela ukukhuleka nawe. Thatha ilungelo lokuhlangana negama lika Jesu. Baba wethu ongcwele, ngegama lika Jesu waseNazaretha, siyabonga ukuthi emhlabeni wathumela uJesu, wamenza waba umunwe wakho wokuphilisa. Incwadi kaIsaya ithi isandla sikaJehova sifinyeziwe kuba singasindisi. Lithi nendlebe yakhe ayikho nzima ukuba ingezwa. Ithi kodwa ububi benu nezono zenu zakhudonga zanihlukanisa noNkulunkulu. Siyakhuleka ukuthi abalalele moya ingcwele udonga lubhidlike namhlanje ngegama lika Jesu. Utshala inkululeko kubo ukuze lesandla esiphilisayo sikwazi ukubakhulula ngokupheleleyo. Udumo lonke lungo lwakho, ungcwele, uyaphila, kuJesu waseNazaretha. Amen.